Jesu Kristu. Siyabonga kuba uNkulunkulu benathi endleleni yonke. Inkosi yami ngibusise. Mfowethu salalele uhlala phansi. Haleluya. Yasho short speech. Amen. Ngabe kube short speech long speech. Haleluya. Ukuze uNkulunkulu asisize endleleni. Bazalwane entambama uNkulunkulu beka nankamazwi enhlizweni yami. Hezekiah 37, omunye asilinde kuJohn 17, omunye asilinde wabaseKorinte bokuqala chapter 12, umangaphose verse 13. Hallelujah. Hezekiah 37, no John 17. AbaseKorinte bokuqala chapter 12, umangaphose verse 13. Elawa mazukulukula benenhlizweni yami entambama namhla. Ngicela oyitholile sizofunda ngolimi olulodwa ku37 ngoba yindlela endaba ngizokutshela la umakhona kweshabe ngosisi. Ngicela oyitholile ayifunde. Isigodi amathambo omileyo. 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi, sasigqwele amathambo, wangidlulisa kuwo, ngawazungeza, bheka, ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka, ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawo mathambo angaphila na? Ngathi Nkosi Jehova, wena uyazi. Wayesethi kimi, profeta phezu kwalawo mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Isho kanje Inkosi Jehova kulawa mathambo, ithi, bhekani, ngiyakungenisa kini umoya niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, ngilimboze ngesikhumba, nginike umoya, niphile, nazi ukuthi nginguJehova. Ngaprofeta njengalokho ngiyaliwe, nalapho ngiprofeta kwaba khona umsindo nokugumuza amathambo asondelana, ithambo kulo ithambo. Ngase ngibona bheka, kwakukhona imisipha phezu kwawo, kwahluma nenyama, nesikhumba sawasibekela ngaphezulu. Kepha umoya wawungekho kuwo. Wayesethi kimi, profeta kuwo umoya, profeta, ndodana yomuntu. Uthi kuwo umoya, isho kanje Inkosi Jehova, ithi, woza moya, uvele emimoyeni yomine, uphefemulele laba ababuleweyo ukuba baphile. Ngaprofeta njengalokho ngiyaliwe, umoya wangena kuwo, aphile, ema ngezinyawo zawo, impi enkulu kakhulu impela. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu. Siyabonga. Indodana, John 17. Ngikhazimulisiwe kubona, angisakho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe, Baba ongcwele, baqine egameni lakho labo ongiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabo ezweni, ngabaqina egameni lakho labo ongiphe bona, ngabalonda, akakho kubo owalahleka.
kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kaloku ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kuwe. Mina ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda ngokuba bengesibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Angiqheli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Abasibo abezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengalokho wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphile bona, ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Siyabonga. 1 Corinthians chapter 12. Yashunjalo
abeke enhlizweni yami ntambama. Haleluya. Ngelinye ilanga uJesu uthi mina ngingumvino yona. Yeah. Ubaba ungumlimi. Le nkulumo iveza ukuthi kukhona umvino ungewona wona. Umvino kaSathane. Yeah. Haleluya. Ele uthi Jesu igatsha elikimi lithela izithelo. Kodwa elingekho kimi lingeke lathela izithelo. Ngoba igatsha alenzelwanga ukuba nezimpande. Impande zisesiqwini. Amen makhona. Uma igatsha lizodecide kusuka esiqwini ngeke laphumelela, ngeke laba nezithelo, ngeke futhi laphila ngoba ukudla kwalesiqu kusuka phansi yiyo donsa amanzi, yiyo donsa ukudla yonke sonke lesihlahla. Uthi Jesu hlalani kimi nami kini ngoba igatsha lingethela izithelo lingekho kimi. Amen makhona. Amen. Entambama namhlanje sithola nentizwe ngelinye ilanga inceke yenkosi uHezekiya yathathwa uNkulunkulu ngomoya. Haleluya. Yaba kumoya, yaboniswa izinto ezikamoya, yavezelwa imfihlakalo kamoya ngomoya, yathatha yasiwa esigodini. Kule sikoti kwakulela amathambo ayemhlophe, lamathambo ayehlukene, lamathambo ikhanda lilodwa, inyawo zizodwa, intamo iyodwa, kungena msipha, kungena sikhumba, kungena moya. Ayefile lawo mathambo. Kwathi wandodana yami zungeza la mathambo. Owazungeza. Haleluya. Ngomoya kaNkulunkulu wawazungeza ngoba umoya kaNkulunkulu ukhuluma ngendlela othanda ngayo, wenza ngendlela othanda ngayo, ukhazo kamoya ngokamoya. Haleluya. Uthi uNkulunkulu angaphila yini lamathambo na? Uthi angazi. Haleluya. Uthi prophet. Haleluya. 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 Amen makholwa. Kumiza ukholwa mfowethu kufana nokuJesu phela. Ngoba ungumprofeti unikwa lento bekulula uthi inkosi ngeke kwenzeke. Haleluya. Kwathi ngeke inkosi ayenzanga njalo, yenza umyalo, yawazungeza, kwathi wakhuluma nalamathambo. Haleluya. Le ndaba imkhumbuzo omunye umuntu, umoya kaNkulunkulu wafika kuye wathi hambe emathuneni, hamba shumele emathuneni. Haleluya. Amen makhona. Hambe yoshumayela emathuneni. Indoda yathuleta emathuneni okunabantu abafile ngiyofuna emathuneni mina. Wabathe uyahlala, umoya wamphusha, wathatha iBhayibheli lakhe waya emathuneni. Wafika emathuneni wema, wathi wozangi manalonke insindwane enikhatheleyo mina ngizoliphumuza. Bekani ijoka lami kini ngoba lilula nomtholo wabulula. Haleluya. Washumayela, eshumayeza amathuna angeboni muntu, egcineni wathi amen. Wabuyela ekhaya. Nkosi yami. Uma efika ekhaya kufika uzwa inokho emnyango. Nakaye emnyango nami umuntu. Uthi kuye mfowethu ngiyabonga. Lesikhathi usemathuneni bengiphezu kwesihlahla. Ngiyazibulala. Kodwa ngezwe ulishumayelile. Haleluya. Ngiyaphila manje.
Hallelujah. Hallelujah. Khuluma kumlalela uNkulunkulu. Hallelujah. Yasinda le ndoda ngenxa yokulalela kwalomfo. Kunezinto ongathunywa zona uzibona itelelekile kodwa uNkulunkulu mdala, ngomdala weinsuku uyabona. Uyalalelwa nokushayisana kwamathambo kwezwakala umdumo wamathambo ithambo lafuna ithambo lakubo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inhloko beyodwa lapha yafuna intamo kwaba ushayisana idolo lafuna umlenze. Hallelujah. Kwaba nomsindo omkhulu ahlangene aba-aligned amathambo ese-aligned kwavela abantu. Hallelujah. Kodwa bebangaphili beswele umoya. Uthi uNkulunkulu ndodana yomuntu profeta kungena umoya kulamathambo. Waprofeta wangena umoya. Uma ungena umoya kulamathambo asukuma. Hallelujah. Ngoba sekanesikhumba anemsipha aphelele avalekile ithambo phezu kwethambo asondelana afunana amathambo abesahlukene. Hallelujah. Wangena umoya yavuka impika somandla kwaba into enkulu ngendlela emangalisayo. Inkosi yami ngibusise siyambonga uNkulunkulu bathandekayo sikhonza uNkulunkulu onjalo. Hallelujah. Uthe encwadini kaJona basizohamba kodwa ngikhulekela laba ukuba babe munye njengoba mina nawe sinjani simunye. Uthi ngikhulekela ukuthi ubasuse ezweni kodwa bagcine ezweni egameni lakho bonke ongiphe bona babe munye. Hallelujah. Amen makhulu. Siyambonga uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu bagcina ezweni akulahlekanga noyedwa kuphela indodana yokulahlwa ukuze gcwaliseke impalo. Inkosi yami ngibusise. Uthi angikhulekela laba kuphela khomba abafundi bakhe kodwa ngikhulekela nalabo abazophenduka ngenxa yezwi lalaba ukuba babe munye njengoba mina nawe simunye. AmaKorinta verse indaba ethi thina sonke sabhabhadiswa ngamoya munye saphuziswa moya munye ebesabhabhadiselwa emzimbeni owodwa singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Abanye bethu la bangamehlo aleli bandla bayizindlebe zaleli bandla bayizindlebe
Amen. Inyawo ngeke lishwe ekhanda ukuthi angikudingi. Yonke lento iyadingana. Amen. Hallelujah. Oh yes. Yes. Amen makho. Hallelujah. Awufika la mistake. Uphuziswe moya munye. Silethwa umoya ogcwele. Ukwakha lomzimba. Ena uJesu ulindela umzimba ongenasici, ongenabala, ongenakhashasa, ongenambimbi. Bonke abaneziphiwo bakha loyo mzimba. Yes. Uma sithi siwenzile umsebenzi wethu kumele kuphume ibandleni njalo elinenkazimulo elithi nalivela uNkulunkulu athokoze ngalo. Hallelujah. Amen makholwa. Sambonga uNkulunkulu. Bazalwane bePitritif. uNkulunkulu uyanithanda. Ngeke naphumelela nizigabagaba. You need to be one. Amen. Yes. I don't care ukuthi kwenzakalani, but you need one another. Yeah. Yeah. Ngoba kungenzeka iphiwo zikapheleli la. Ene uNkulunkulu kumele abusise niphe zonke leziphiwo. Yeah. Hallelujah. Kubiza ukubambana. Ithambo phezu kwethambo. Ithambo lifune elinye. Kungabi nethambo elinolaka. Kungabi nethambo elilochuku. Kodwa amathamba wafunayo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Entambama namhla. Nanti izinkulunkulu athi nginike lo. Ngiba ngabantwana benkosi. Anzama ngemistake la. You were baptized into this church. And there's a reason. Kukhona isizathu why ube la. Awuzama ngemistake la. Yeah. Awuzama ngemistake la. Buza uNkulunkulu buza intando yakhe. Why ngila Nkosi? Why ngila? Ngoba uyiphathi yalomzimba. Emazalana kungenzeka ungamehlo leli bandla. Amen. Lela ngamehlo athi ni kodwa angavaleka namhla ngifuna ukubuka. Haleluya. Le bandla liyongena emgodini. Kungenzeka uyizindlebe zaleli bandla. Uma ulela udubile wona njengendlebe leyoshayiswa imoto lebandla ngoba wona wenzani udubile. Ziyadingana lezitho lezi. Asikho esingcono kunesinye. Yes. Amen makholwa. Yini umsebenzi wamafinyili? Sola mhlupha la. Yini umsebenzi wamafinyili? Yini umsebenzi wamafinyili? Yabona mhlupha manje. Iphathi yomzimba ngithi? Wokulashwa nje yini umsebenzi wamafinyili? Amen. Ukwenzani? Ukuthambisa umoya. Uthambisa njani umoya ngoba umoya. Haleluya. Uyo umoya. Oh, futhi umeza umoya. Amen. Aleke ifinyila libanda. Finyila leshisa. Yeah. Amen. Ifinyila ihita yalo mzimba. Noma ungalitelela wena ngalikuhluphula nje. Kodwa libalulekile emzimbeni wa. Lo moya uyabanda la ngaphandle. Ukuthi ungene emzimba ukutemperature yomzimba wakho ifinyila kumele livele. Yeah. Wafudumeza. Yeah. Ungene lo. Okwesibili ifinyila liyifilter. Uma kuna dust moya omkhulu kungena idust la makulo moya ngithi. Nase ufinyele finyila ulithola igcwele ini libambe le dust. Uma le dust bayidlulile yangena emaphashini bozogula wena. Angithi nalitelela ifinyila. Uyalikhohlwa ubona langa seliphuma. Kukhona iziphiwo ezidelelekile. Yeah. Kodwa uzibalulekile. Yeah. Asikho isiphiwo singafuni esinye la. Zonke leziphiwo zi-right
ngendlela emangalisayo kodwa kuneyiphiwe ziproblem eyifaka abantu enkingeni. Haleluya. Sonke sifuna ukuba ngumlomo. Baphama yokhuleka ekusithekeni. Baphama yosibubulela uNkulunkulu ekusithekeni. Sonke sifuna ukukhuluma. Akekho ufuna ukuba indlebe. Akekho ufuna ukuba imizwa. Sonke sifuna ukukhuluma. Uma umzimba ungumlomo, bowungaba ngumzimba na. Siyalidinga ikhala. Siyayidinga izindlela. Siyawadinga amehlo. Siyawudinga umlomo. Haleluya. Uma besihlakaniphile besiyokhuluma umlomo uyiwana ngithi. Indlebe zingaki? Besiyolalela kakhulu ukudlula ukukhuluma. Kodwa sikhuluma kakhulu ukudlula You can't work against each other. Uma ngifikile ngithi uJesu uyasindisa. Afika uNkosi athi ngempela uyasindisa. Sikhuluma limlini. It's about time ithambo lifuna ithambo. Bazalwane, akuna excuse la. Lithi sikakhulu kule ncwadi namaSagalatiya kunemsebenzi yenyama. Enomunye wale msebenzi yenyama yini? Umehlukana. Kusho ukuthi nangathi sihlukene kusho ukuthi sisenyameni. Enabasenyameni ngeke bamthokozise ubani? uNkulunkulu. I don't care ukuthi nani. Ebazalwane ukholwa is not about your personal interest. It's not about yourself. It's about lo okubizile. Akubizile la kubizile khona. Sizokhuleka. Baba ngikhulekela la babe munye ukuze sikhole ukudlaleliswa. Amen. Into esihlanganisela ukholwa bazalwana ngithi la kunamazulu kunamapedi kunayo yonke lento yabantu ngokwemvela asithandana kodwa kwafika uJesu walungisisa impilo zethu singabantwana bangababa uAbraham. Amen.
Kubuyaphi ukugqubuzana phakathi kwethu? Kubuyaphi ukubukelana phansi phakathi kwethu? We need one another. Yes. Siyadingana. Ake ngibazalwane bemshini. Uma kunomzalwane ongamehlo waleli bandla. Ngelinye lamavuko endiyalayo. Namhla ngifuni next umzimba ngiyaphuma kulamehlo. Phuma kulomzimba. Awuwele emgodini nani? Nomzimba uzowela emgodini. Yes. Amen. Enamehlo nakuvela ingozi awakwazi ukubaleka. Amehlo ayabona. Atshela ingqondo ukuthi hey kubi la. Ingqondo itshela inyawo ukuthi baba baleka. Itshela nenhliziyo ukuthi hey pampa igazi kakhulu. Uzazi inhliziyo iqali ba inyawo uzazishayana. Kuyabalekwa manje. Lezi tho ziyasebenzisana. Asikho sibukela sinye phansi. Sinye sithenga sazo umsebenzi waso ukuthi yimi kulomzimba. Laba basebenza ngemzimba bazamtshela. I-appendix. Yini umsebenzi wa-appendix? Ugulisa umuntu nje phela. Unomsebenzi yini umsebenzi wa-appendix? Neta wazi, Maroko. Uyakholwa ukuthi ukhona. No, sike safunda ngayo ku-biology lethi sayikhona ikhona. Ikhona biology, kodwa mina nami ngayifunda zange ngithole umsebenzi walento. Into engiyaziyo ukuthi igcwala ukudla lapha bese iyabhamuka lento ukule esibhedlela. Angikwazi umsebenzi walento. Orizamela abadokotela umsebenzi amazi. Hallelujah. Amen makhona. Bese science bazake bamsiza. Hallelujah. That's the only part engawazi umsebenzi wakhe. Yebazalwane, kunabazalwane la ebandleni abahlala lapha emuva athula ngisho next. Afike enkonzweni ahlale lapha emuva nenze lokho enikwenzayo ngithe athule athi do. Umethulile izinto zihamba kahle. Lelana qala khuluma nomzalwane. Kumele nimlalele. Ngoba ubona konke. Uyabona ukuthi bona ke ningamdeleli nta lo ubuyaphi lo lalela lo mzalwane uma izinto zihamba kahle uthule uthi ufana nabahedeni la ngaphandle abahedeni nawo hamba kahle abanandaba nawo. Haleluya. Kunefu lofakaze lisikakileyo lisibhekile ukuthi sihamba njani. Uma uhamba kahle bathulile. Amen. Lena mshelela bathi unkosi lo waseEmelo msakholwa naye. Yeah. Uba likhulu lombuzo. Awukhona ukuphendula direct. Uzothi kwenze njani? Bakubuza umbuzo nawe ubuza yini? Ngoba lo mbuzo uyasinda. Uyazi ukuthi sekukhona abakubonile. Sonke lesikhathi bebathulile. Nani ke anomlalela lo muntu ohlala lapha emuva. Angimazi ngibani mara anomlalela. Ngelanga athi bazalwane kahle nime nimlalele. Kwangathi singafunda ukukhuluma kancane. Silalele kakhulu. Kuzosisiza. Azikhona imambane uthi na ukhiphe ungakalukhiphi liphelele igama so unempendulo. Ulwela ukuthi njalo aphendule uyakhuluma la akakuzwa ni. Nethi ufuna impendulo uthi ngamphendula njani. Na ukemba uphumela kala kakezwa next mali uzophendula. Asingabi njalo. Esinye nesinye sithatha indawo yaso. Amen. Uma ungamehlaleli bandle bamamehlaleli bandle. Uma ungumlomi bangumlomi. Uma uzindlebe bayindlebe. Haleluya. Amen makho. Yonke into ayibiyele endaweni yayo. Haleluya. Enesibona silingana ngithi. Amen. Amen. Khona badala. Uyabona mkhulu Dlamini? Uyabona mkhulu? Mkhulu mdala. Amen. Amen. Noma singafunda kangakani sazi kangakanani kumele simnike indawo yayo. Yes. Yeah. Inkolo engenanhlonipho ifile. Yes. Veni bandla siwa ngenhlonipho leli. Abomama banendawo yabo. Hallelujah. Abantu bangena indaba zabo awuthola baba bathi hayi baba uyakama. Stop.
bamba indawo yakho. Yes. Siyabonga Nkosi. Bamba indawo yakho. Lithi abomama lithi nivesi. Lithi abomama bathule enkonzweni angithi. Isho njalo mafutha. Nabafuna ukwazi ukuba yokuza bobaba kuphi. Kunezinye izinto kumele uthule la yokuza baba wakhe ekhaya. Haleluya. Khuluma ivesi la. Haleluya. Amen. Nathi ungangilandeleli ngaloko kakhulu. Haleluya. Mara ngikhuluma ivesi la. Angisho njani? Nifuna silifunde manje. Anginelazi. Hey. Naba nesiphiwo sokukhuluma kakhulu. Why? Ake kuphinde bakalutho. Abangizwa ngoba nasithatha lesiphiwo sokukhuluma kangaka. Khuluma uzobaba sukume ekhaya. Abathi khuluma wena. Hayi baba, ninoyithu. Ubaba bathe abona ngcono ngiphume. Ngishiye manje. Abantu basemneko. Ena nawuba umsindo wakho uzobanga nana. Yey. Hey, kunabo baba abancane la kumele ubahloniphe mama. Ngenxa yesikhundla sa Jesus. Yabona baba asikakuthengi siphiwe kufana nobukhosi. Ubukhosi yazalelwa bona. Eneyiwiring kababa injalo ngeke uyishintshe ubaba ngubaba ba noma ngaba mncane ngibaba ba. Hallelujah. Mina ngikhuluma South Africa abantwana bagibela emakhanda no umntwana la haleluya kumele ahloniphe nomama kumele ahloniphe lithi sikaNkulunkulu abomama bebenza njani abayithoba haleluya abobaba bathanda amakhosikazi ene ngokuyithobi kwakho kuyaphela uthando ake nimhlebela bamizwa labo baba nami speaker uma ungayithobi uthando liyaphela abantu abobaba badakwa ngenxa yalo ngokuyazi ukuthi sengiyekhaya manje khalo munye baba wathi azamlaphi lo mama uthetha kuze kuse ekuseni kumele ngivuke emsebenzini amdakwa mncane kuze ngilale kumele ngiyodaka nangifika la ngikhahlela amatafula ninjani ayibulala ila ushonela ngelinja yakhona ngibulala ngisambuza ngoba yazi ukuthi inja yedwani manje thina siyakhona sibulala izinja. Iproblem ukuthi ngikhuluma kakhulu ize ngikhulume nento olisikani yesho nishona ungangena endaweni engakufuni ungagqoka ibhuluwe la Moyo omncane. ibazelona umama melazi indawo yakhe agqoka ibhuluwe bakhona bobaba bamabhuluwe la zithobe ngaphansi kwesandla sakho sesesesabo haleluya amen nokho nabathe kunje akube njalo wena uyathanda or awuthandi ayiphathi kahle lento thoba kule evangeli ofuna kuba mkhulu uyehla na ufuna uNkulunkulu akuphakamise shona phansi awusona isilima kuluze kuphakamisa ngesikhathi esifanele sifuze bani umfowethu uthi asifane noJesu uJesu imbewu yesina khona wathi akufanele kwakhe haleluya wathi uNkulunkulu akabona kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu wathatha isimo sencengu wagcoka ubuncengu haleluya endleleni yonke wayithoba umvuzo wakhe amadolo onke yakuthi izilimi zonke ziyasho zithi uyinkosi inge waba nethuba ngaphansi kweingelosi zinkulu kunaye kodwa eqobeni kwakhe ukufa wabuyela endaweni yakhe waba ngaphezu kweingelosi. He's the mighty Lord. Nelibandla ngiyacela siyadingana bazalwane. Yes. Siyadingana whether uyathanda or awuthandi siyadingana.
And uma kunomzalwane wakho la obona ukuthi futhi uyazi lento ilulu ubonakala kwayo uma ungamdli kahle umzalwane yazi ubonakala ngani siyafanelelisana manje Jesu ubuya manje sekosa sikhawulana manje manje Jesu ubuya manje bona lo nyambalele uJesu ngenza bathi ngikhuluma nalo ngoba kunegrade nalo siyakuliphi izulu lakabani uNkulunkulu noJesu bamunye nomoya ogcwele bamunye sibantwana babani thina kanti izomethemba njalo ngoba Ngobuyazi ukuthi unity is strength. Amen. Amen. Ubaba amasonto avela la avela ngehlelo likaNkulunkulu. Awaveli ngehlelo likaNkulunkulu. Avela ngehlelo likaSathane. Babodwa babangumnikeli. Babodwa bangafuna ukuphathwa. Babodwa bahlushwa isiphiwo. Enilabavangeli labo yiba kanye laba abahlukanisa umzimba kaKristu. Bangumlomo bayakhuluma. Bahuma abantwana bakaNkulunkulu babantshontshe akusile uhlelo likaNkulunkulu leyiphiwo zenu nonke la zenzele ukwakha leli bandla umvangeli ulanda umuntu le emahlathini amlethe la nakafika la ahlale phansi umvangeli uthathe over umfundisi anti yena siphiwe siyi-1 siyi-1 sakhe nento sokulanda abantu nakafika la ukuthi ahlale phansi until uNkulunkulu amphe esinye. Amen. Bese sukuma ofundisayo teacher afundise lo muntu indlela yokuhamba. Uthi Jesu ezohamba ngiphiwa amandla ezulwini nakuphi nasemhlabeni. Ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likaYise leNdodana likaMoya oNgcwele bafundise ukugcina konke. Umvangeli uyamlanda mlethe umfundisi afika umfundisi ekhanjwa sola sesigqokwa sola ukhulunywa sola asishelani la stand one side la mthatha one side la uyamfundisa indlela umvangeli akakwazi ukufundisa umvangeli ukwazi ukudoba umengenaso isiphiwo sokuthi abe ngumfundisi uNkulunkulu akupha sokudoba nesokufundisa ngithi kuya nohlelo la uma eqeda umfundisi ukufundisa akakwazi ukwelusa sekufuneka umelusi ozolusa leli bandla okuzathi nasimvusa ngo-12 ebusuku angacomplain ozathi nasigibela imoto yakhe singambhadala angacomplain ozathi nayiphukile imoto yakhe simbalekela selayilungisa yedwa elana ikhuluma complain Jesus. Amen makhona. Ele sizokubuza. Mavusa imoto ayikaloku mfowethu. Ona senze next. Mara sifuna ilungu. Ngelanga ilunga yithi la. Ufuna ukuthi du. Owumelu. Lo mama wakakha kana seed la. Akuna seed reserved emotweni. Gibela noma sigibele ku. Amen. Kodwa bomama bafundisekile nasi3 bahlale emva mhlale ngedwe phambili. Amen bafundisekile nini? Akeza sohlala phambili. Ngwaphelo amen. Hallelujah. Pastor Lord. Uma efika la ekala ethu uyabona ukuthi mbani ongekhona.
uzobona ukuthi hey ubana ke khona nakuthiwa uyagula uyakhona unepetrol akana petrol uyakhona uyazibuka ukuthi zidlani nazilambile azizamela ukudla nje nina ukudla ngoba hluphekile la Petrol yes azibona ukuthi lambi ngoba bazalana basinansi abazalana bafuna ukukhuluma nabahlupheka usuke ekhaya gcoke kahle gcobse kahle uphuza amanzi nabafika behlabelela uyaphuma uyophuza amanzi akanje kodwa kufuneka abafa ababebusa banamehlo abazokhona ukubona ukuthi leyilambile leyagula le ngikhuluma ngomelo swini umsebenzi high title yazi kune title umane kuthiwa ungupastor kaka kodwa umsebenzi kude amen ene uma zigula thola ukuthi pastor wenkosi akana amandla okukhulekela uyolanda umkhulekela ukuthi mncane mdala khulekela akafuna udingo luze kodwa udlulisela kuNkulunkulu uyazibona la iphiwe ukuthi ziyafunana ukuze sikhona ukushumayela la kukhona abalala bangalele babazilukudla ena basitsheleni bathi baba basize ugide lo ugide ubemfishane na uhlala phansi uthi akubatshelile ubatshele ku uthwele ngomkhuleko walomzala Nkosiyami. Niyadingana bazalwa Njani. ena hayi nanombe the whole church siyadinga ukuthi uNkulunkulu udinga ubunye ebandleni ngaphakathi haleluya hayi ephithi kuphela na ufika uthi kumele ufithe njengeglove amanisi haleluya na ufika eBelfast kumele ufithe njengeglove ungabona kanjenge sibakasha haleluya ama ngoba isipho siyahluka uma ufika endaweni lawo ungavamanga yakho na ufika siyasebenza sona kungabi nomuntu ayazi waphapha lo muntu awuphapha wenzelele la nangathi isipho sakho uyazibona le kilo ehlezi njani uma ngathi isipho sakho sokupaka itulo kahle na ungena lapha eminyango uyazibona ukuthi ayile itulo ihlala kahle eno yafika la athi waphapha lo baba akasiboni thina ukuthi sizeke ngamabonisa yile nto enkulu uma ngisiphiwe mina ngikhuluma nge-title ngoba isiphiwo umsebenzi so siyadingana bazala ezinye zale iphiwo zikho la nizozithola somewhere and nanizidinga just babizeni abazalwane bezela the church must be one uthi uNkulunkulu kumele siyolanda nangaba basemahlelweni abangabakhe ukuze sibe munye kanye na haleluya balandeli babuye la kodwa kulunga inkambo yethu kuqala badliwe uthando lethu bazozabagobhozela la kukhona ngeke bashumayeze kodwa bazodliwa inkambo bazofika ithambo ethanjeni sizokhuleka yileyo message uNkulunkulu akunika yena manje ntambama usifuna sibe munye ene ubunye bethu indlela ngamsindiswa mina la amasebenzi kwangana sasilingana kwangana komkhulu udlulomini hayi kwangana mfundisi nami yazi noma bekafundeka eBhayibhelini ngoba besimkhahlele akunamfundisi yazi problem bekuyini labafundisi basemahlelweni bebangama-peacock kakhulu bebenza izinto ezisinasi maye sathi nasisindiswa nomunye wakhumbula ukuthi hambe kangiphatha so nalo wablasi bafundi ke kanti siphambana nezwi umfundisi uthobekile upastor uthobekile zonke izisebenzi zithobekile omkhulu akazishaye ukuthi nakufuna uJesu akeza abantu izinyama yayithini lenkulumo yayisho ukuthi omkhulu akathobeke
wafika kuPetro wathi hayi Nkosi ngeke ungigeze izandla wathi nami ungigeze izandla ngasabeluni wathi hayi Nkosi geza nenhloko uPetro uma uNkulunkulu ekuphathisele ukuphathise konke zitho uzokusebenzisa uNkulunkulu emoyeni amen nakho kodwa ithamba kufuna uma umfone engekho la ikhona lento amen angazi noma ilake imiphela na awazaleni balapha eWitbank bala igazini kimi ngimtshela imfihlakalo bala igazini ngekuzwa kanye uma usakhona kahle kuzaphuma lelapho uqala uhlubuka uhlehla ngikuzwa kanye manje lo uyahlehla enakusiWitbank kuphela ni nala hayifa besecelestwe ngelinye ilanga uzawuthola ifoni ithi usakholwa nathi wafika ifoni njalo wazi ukuthi angisakuzwa kahle Yeah. uyaphuma Osiyami. uma kunomzalwane la ongasamboni ngimnikana iJuda hambani nomfuna nomdanda ukhona amen amen ayifuna ukuyasoda ezulwini asimlande naye kahle yena Yeah. haleluya Yes. amen makho Amen. mara niyazi uNkulunkulu ke kasithume kulabazalwane abahlubukela uko wamthuma komunye umfundisi onesonto la kwathi hamba umtshela ukuthi abuyele kanje abantu nyajika wathi hamba wathi kimtshela unkosikazi wakhe ayotshela omunye nomfundisi omkhulu ayomtshela naye abuyela ngathi hey phela sinikana ijuice mina ngiyale wena uya le yena washeshe wayenza yakhe bamtshela bathi hayi ngeke sisabuye church hina mngabathe yangidla lento masuku nangifika lapha ngamtshela ukuthi uNkulunkulu ukuthi but mina uNkulunkulu engithandaza njalo ukuthi ngeke ngibuye ngathi mfowethu ngilethelo athi Yeah. mina ngiphume eTolo Yes. iqala lisele nawe yenza njalo Yes. siwekhuleka Libathandwa yeah